Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye, uJesu Kristu iNkosi. Baba uNsibande uyakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu iNkosi. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, siyacela ukuthi abe kanye nathi kule nkonzo. Ngibonge kakhulu onke amasosha alalelile aphendula ngoba kuliwa nathi njengamanje. Kungaliwa nathi ngempela, kuliwa neNkosi uJesu esiphethe, ephethe leli bandla, akusilona likaNsibande, ibandla leNkosi uJesu. Kuliwa nayo-ke nababalwayo baboni basetshenziswa uSathane. USathane uyabasebenzisa. USathane benze umsebenzi wakhe. Angisazi khona bengikhuluma naye ngimchazela ukuthi uSathane umoya. So maye umoya udinga umuntu ukuze asebenze ngaye. NoNkulunkulu ngumoya, naye usebenza ngomuntu. So-ke yingakho uJesu ethi ngelinye ilanga ngangilambile, nangiphukudla, ngangomile, ngangiphuzile, athi ngenani embusweni. Bethi wawukuphi inkosi na? Abesetheni kwenze kwabancane. So-ke yazi ukuthi okwenza kumuntu ukwenza kumdali wakhe. Makukubi usazohola ngakho, makukuhle usazohola ngakho. Yonke into oyenzayo uzenzela wena, umvuzo uzotholwa wena ngento oyenzayo. Angibonge kakhulu-ke bafowethu kunina nonke, konke enikwenzile, konke njengoba ngihlaba umkhosi sihlaseleka ngendlela yethu esipho uNkulunkulu yokuvuma izono. Siyambonga uNkulunkulu, niyicacisile yacaca ukuthi ngempela uma une-appointment noBaba uNsibande akusiyona eyakho noBaba uNsibande, eyakho neNkosi uJesu. Uthethelelwa ngesikhathi uzibhala izono zakho. Uma uzibhala njengoba wawusenza isono. Number 2, uma uzibhala ngokudabuka uyisola ngezono zakho, uthethelelwa ngaleso sikhathi. So abantu abayiqondi leyo nto ngoba babengekho emhlanganweni wami noNkulunkulu noma neNkosi uJesu mhla ingitshela leyo nto. Babengekho, baqhamuka sebexeka nje. Ngiyabadabukela laba abantu abavele baxeke nje. Kodwa-ke akulutho, sithatha konke sikubeka eNkosini ngoba iNkosi yona ayihlulwa lutho. Zazi zonke izinto. Sibonga nje ubufakazi enithule nabo obuhle kangaka bazalwane. Obuhle kangaka abantu sebeze bahamba ekhaya lezwi. Hayibo, asithandaze uNkulunkulu asisize ningabalelwa isono sabantu ababhubhayo ngoba wena uthulile nobufakazi. Ungabalelwa nje nakancane ngaleso sono. Siyamthemba uNkulunkulu uzokusiza kuba usubulethile ubufakazi. Lethani ubufakazi obukhuluma ngokuthi uma usalindile kwenzakalani, iziphi izinto azikhulumile nakubonise zona. Number 2, uma usuzivumile izono kwenzakalani, ngoba abanye baphika kwayona inkonzo yokuvuma izono. Siyambonga kodwa uNkulunkulu kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nilalelile nakwenza endaweni zonke nangazonke izilimi, khona abathetha isiXhosa, khona abakhuluma isiZulu, nabakhuluma isiSwati. Ngoba sisekuzo zonke lezi indawo. Siyamthemba uNkulunkulu ngokuvuma kweNkosi nabeSuthu bazongena, nabeTswana namaVenda, nazo zonke izilimi namashangane. Baningi abantu abasilalelayo abasazi isiZulu noma bengakwazi ukusikhuluma nokusibhala, kodwa baningi ngoba izulu lethu sonke. Siyambonga uNkulunkulu. Ngani nonke lapho nikhona nisithwale ngomkhuleko ukuba siqhubeke siyambula imfihlakalo nguKristu ebantwini, ngoba nathi siyanikhulekela imini nobusuku. Angiyeke ukunikhulekela ngoba ngifuna ukungayi ngedwa ezulwini, ngifuna siyeni sonke. Siyambonga uNkulunkulu. Hlalani nithokomale, singene enkonzweni yanamhlanje sizwe ukuthi isiphathele ini. Sisekusisihloko sokukhuleka nokukholwa, ukukhuleka nokukholwa. Sofunda kuMark chapter 11 verse 24 othi, ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenikucelayo kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nenikucelayo kholwani ukuthi nikwamukele nizoba nakho.
yazi kufanele uthi uya nje emadolweni uqala uthandaza ubukholwa ukuthi ngani uzoba nakho. Izolo ke sikhulume ngamavesi amangalisayo uJohn chapter 14 uverse 13 no14 othi noma yini eniyakuyicela egameni lami ngiyakukwenza ukuba uBaba khazimuliswe endodaneni. Noma yini eniyakuyicela egameni lami ngiyakukwenza ukuba uBaba khazimuliswe endodaneni. Uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Isithembiso lesi Inkosi uJesu esinikeze sona. Masigijima ke siya lapha ku7 ku chapter 15 verse 7 uthi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini niyocela nikuthandayo nikwenze. Ngizokubeka kanjani? Into leyo ke eyicondition. Hlala kuJesu naye ahlale kuwe. Namazwi akhe ahlale kuwe. Uyocela ukuthandayo ukwenzelwa. Awenzelwa njengoba ufuna ukwenza izwi lakhe. Awenzelwa njengoba ufuna ukwenza ukusho kwakhe. Ukusho kwakhe kokuqala uthi uma uza nje kuye uma nikiniki mvume ukuthi uyinkosi ngoRoma 10 verse 9. First step. Second step, vuma izono zakho ngoba ulungile uthembekile ukuthi akuthethelele. I-second step leyo, vuma izono zakho. Uma wenze njalo wenza izwi lakho. Uthi uma uhlala kimi namazwi ami ehlala kuyo ocela ukuthanda ukwenzelwa. Awenzelwa njengoba amazwi akhe awahlali kuwe. Ugijima uzofuna ama-benefits kaJesu iwe yena umfuni. Mvume ukuthi uyinkosi. Ngoba phela sengisho kaningi ngathi uqale kusiko omelene nokuthi uJesu Kristu inkosi. Uqale kusiko omelene nabathi uJesu Kristu inkosi. Uqale kusiko omelene nabaguqayo belingisa inkosi uJesu uma bekhuleka. Kungaba sebandleni lakho noma ebandleni likabani. Uqale kusiwe nje omelene nabantu abaguqayo ngoba wenza into eyenziwa inkosi uJesu. Qale kusiwe nje omelene nothi uJesu Kristu inkosi. Nongafuni ukusho njalo, that one is cursed with passion. So ke bafowethu asiphendukeni simkhonze uNkulunkulu ngendodana yakhe inkosi yethu uJesu Kristu. Uthi uJesu ke uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini noceleni ikuthandayo nikwenzela. Usuceleka ngake into oyithandayo ungayitholi. Ngoba ufuna ukwenza izwi lakhe. Awufuni ukuhamba njengokwezimiso zakhe. Uthi uma ucela utho egameni lakhe uyolwenza. Kodwa wena hlala kuye namazwi akhe ahlale kuwe. Ulenze izwi lakhe, ukwenza ukusho kwakhe. Awukwazi ukuthi umbize ngenkosi kodwa ubungamlaleli ungayenza into ayishoyo. Uthi akusibona bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu. uMatthew chapter 7 ake simbheke. Akusibona abathi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu. So noma ungasho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uma ungaqhubeki wenza izwi lakhe ngeke ungene embusweni. Asibo bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu. Kuphela wenza intando kaBaba osezulwini. Intando yakhe iyini na? Mvume ukuthi uyinkosi, vuma izono zakho bese uyabhabhadiswa. Okholwayo abhabhadiswe uyosindiswa. That is Mark chapter 16. Asimbheke. Mark 16, okholwayo abhabhadiswe uyosindiswa. Sengifikile ngafika qathatha. Mark chapter 16 verse 16. Okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyolahlwa. So first step, vuma uJesu ngoRoma 10 verse 9. Second step, vuma izono zakho. Third step, bhabhadiswa. Fourth step, uzobhabhadisa yena ngomlilo nangomoya ongcwele. Washo njalo uJohane umbhabhadisi lapha ku chapter 3 kaMathewu. Wathi uyeza emva kwami
engafanele nokuphatha umchilo wezicathulo zakhe. Yena uzonibhabhadisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Uyena obhabhadisayo. Kodwa wena yenza lokho kusemandleni akho ku-3. Vuma uJesu Kristu ukuthi uyinkosi. Uvuma izono zakho. Bese uyabhabhadiswa. Yena uzobe sekubhabhadisa ngomlilo nangomoya ongcwele. Usuzofika-ke esimweni sokuthi noma yini oyicela egameni lakho uzoyenzelwa ngoba yena uhlala kuwe, amazwi akhe ahlala kuwe, nawe uhlala kuye. Sikhuluma ngoJesu Kristu oyinkosi yethu. Ngakho-ke asihambeni njengokusho kombhalo. Hayike ake siqhubeke siyobuka laphaya ku1 John chapter 22 kodwa ngizoqala ku21. 1 John chapter 3 verse 22 uthi, bathandekayo, uma inhliziyo ingasilahli, sinesibindi kuNkulunkulu. Nesicelayo siyakukwamukeliswa nguye. Ngokuba sigcina imiyalo yakhe, senza okuthandekayo ebusweni bakhe. Uzosamukelisa ngoba sigcina imiyalo yakhe. Uzosamukelisa ngoba senza okuthandekayo kuye. Bafowethu, ake senze okuthandekayo enkosini. Uzosamukelisa esicelayo. Ukwenza sibe nesibindi kuNkulunkulu. Athi uverse chapter 5 verse 14, yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Sicela kanjani ngokwentando yakhe? Umoya ongcwele wazi intando yakhe uyasibubulela ngoba thina sikwazi singakucela. BaseRoma chapter 8 verse 26 no27. Umoya ongcwele uyasisiza, umoya ongcwele uyasilekelela, umoya ongcwele uyasibubulela, umoya ongcwele uyasibubulela ngokungaphimiseleki ngoba uNkulunkulu uqondwa okufunwa umoya. So umoya ongcwele efika kuyiNkulunkulu Baba ephethe izinto zakho, uNkulunkulu uvela aqonda ukuthi umoya ufuna lento, uyifunela usibanibani abese yakunika. Bafowethu, ake sihlalene enkosini uJesu. Amazwi akhe ahlale kithi, siwaphile, siwenze. Uzobona wena into ezokwenzeka lapho. Siwaphile amazwi akhe, siwenze. Uzombona uNkulunkulu edemonstrator. Uzombona uNkulunkulu evele uNkulunkulu empilweni yakho. Uzombona uNkulunkulu evele uNkulunkulu emndenini wakho. Akukho ozokucela ungakutholi. Awukutholi nje ngoba akaveli empilweni yakho. Awukutholi nje ngoba akahlali empilweni yakho. Kubiza ukuthi ahlale ngamazwi akhe. Kubiza ukuthi ahlale kuwe. Ngoba mayisehlezi kuwe, uzocela okuthandayo akwenzele. Athi uJesu, ngime eminyango ngiyanqonqoda. Ozwizwi lami avule, ngizongena ngihlale naye naye ahlale nami. Ngizokhuluma naye naye akhulume nami. Ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo, udlulile ekufeni wangena ekuphileni. Asikholweni othuma inkosi uJesu. Sikholweni inkosi uJesu. Inkosi uJesu yikho konke kithi. Inkosi uJesu yikho konke ngaso sonke isikhathi kithi. Masihlaleni kuye-ke bafowethu. Masihlaleni kuye bangcwele. UnguNkulunkulu wenyaniso. UnguNkulunkulu weqiniso. Ake ngikhuleke simbonge uNkulunkulu sifike emaphethelweni ale nkonzo yethu. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyacela uNkulunkulu wami onomusa ube kanye nathi. Siyabonga ngale nkonzo.
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Akekho uNkulunkulu wethu njengawe. Egameni lendodana yothando lwakho uJesu ingakho sikhuleka lomkhuleko, ingakho siguqile, sicela kuba uthe Nkosi masicele egameni lakho. Busisa-ke Nkosi kube yilona loyo umenza iqonda i-understand lenkonzo ngoba isezingeni elithize layo. Laba balotshiwe encwadini yokuphila ngiyazi bazoyizwa, kodwa abangalotshiwe yibo laba abathi ngesikhathi sokulalela kwenkonzo babhizi bawasha izitsha, babhizi bayasebenza, babhizi benza lokhu. Siyaguqa siyakhuleka, bona bayayaluza, bazi nokuthi kukhuluma bani. UNkulunkulu wethu sisize sidlule kumuntu, sazi ukuthi akusiyena umuntu ngoba sisazophendula ngosuku lokugcina ngale nkonzo. Khulumile kuJohn chapter 12 verse 48 wathi ngeke usasehlulela kodwa yizwi olukhulume kithi ilona elizosahlulela. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa, akekho njengaye. Hey, baba uNsibande usiyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.